Hayi cha ngithanga initshele Bazali ukuthi niyasihlukumeza kodwa siwothisha. Uyabona nje lento eniyenza kuthina ayikho right ngoba sifika lana sijabula ukuthi sobona odadewethu bethu kade sabagcina kade kuvalwe nezikole. Uyedwa ozofika neuniform emanzi ubona ukuthi le uniform iwashwe ekseni. Kodwa kade kuvaliwe isikhathi eside kangaka umzali nje akabange seqikelela nje into eyodwa ukuthi ingane ke at least iuniform iwashiwe. Uyedwa uNkulunkulu wami ofika akaphethe ngisho ama-exercise omunye waphethe kodwa uyabona ukuthi kusho ukuthi bekuyiwona ama-toys akhe njengoba bekuvalwe izikole agcwele amahliphi nje ngifuna ukuyibala-ke nje eyama-homework. Omunye ufika neuniform engcolile esanensila yalast term uxakeke ukuthi kodwa akasekho yini umuntu omdala ekhaya ozoyibheka lengane emiphumi esikoleni ukuthi iphuma igqoke kanjani. Abanye bafika nje bakhalelwa nayisisu uxakeke ukuthi hawu anibenisamnika nephalish yini udado ukuthi aphume ekhaya kukhona okukhona esiswini. Abanye ke niyabaza ukuthi bathi besala nje primary. Hayi iphunga lesokisi angithi phela bawawashi. Isokisi liwashwa kanye ngonyaka elinye ligqokwe limanzi liqale lenza iphunga naseyicathulweni. Abanye bananekhwa phela strong uNkulunkulu wami siwothisha phela ne-medical aid ayikhavi indaba yokuthi siqulekiswa amakhwapha emaklasini. Bazali qikelelani ukuthi izingane ziyageza meyi esikoleni, iuniform iyawashwa, idraywe, iayinwe. Bakithi okokayina ke sesingakuxolela ngoba siyasazi isimo se-load shedding ezweni esihleli kulona. Kodwa nje khathi usakhona ugesi ayina phela kube kuningi ke konke onakho. Mekukuthi uneshethe elilodwa kulungile ke sengafike ngaayinile singakuxolela lokho. Ngoba phela siyasazi isimo esihleli phekwazi ukulelizwe kodwa hayi eyokuwasha insila esibhekana nayo sowothisha ngo first day of school sesibhekana nensila nama uniform amanzi ubone ukuthi lento iwashwe namhlanje ekseni noma iwashwe izolo ebusuku. Omunye ufice namateku ku PE ufika usegqoka amateka sezasha agoqene wawasha izolo ebusuku wathi uyawomisa ku oven amana agoqanashe wagqoke njalo. Hawu Bazali silekeleleni phela nathi senzela zona. Oqala le ingane zeni mase yifundile sezinemali seziyifundiswa ziyasikhohlwa thina. Zenzele nini imanga zinakhela imizi eyitezi zithi uma wayewana mevuka akekho esakhumbula uthisha wakhe wase primary wamfundisa uA. Niyasikhohlwa kodwa ithina nje esimelana nayo yonke nonsense yalezi izingane. So nje Bazali silekeleleni ngoba siyifundisela le izingane ukuthi kusasa ziyobe ibheka nini. Ziyobe zondla nina akekho uthisha wake wamfice edrive imoto kuthiwe hayi wayithengelwa ingane ayeyifundisa ngoba isiwudokotela. Zigcina zisihleka futhi uxakeke ukuthi la khona wayengeka afike ngaphandle kaThisha kodwa useyasihleka futhi. Uxakeke ukuthi lona wayenamafinyila ngisho e-high school usekwazi ukuhleka imoto kaThisha. Hayi Bazali asibambisaneni ngeke first day of school phela manje ukuthi sesingalosi sidila nensila ya last year. Ingane ayigezwe bakithi. Ngeke ukuthi nje ngisho kuthiwa unamali kodwa eyeqolo ngeke ingasaphumi ngisho nje sichatha abantwana. So ukuthi ingane ikwazi ukuwasha iuniform. Usho ukuthi ama holiday onke nje umzali ubengacheck ukuthi ingane ayiwashile. Hayi bakithi. Asibambisaneni Bazali. Asibambisaneni. Ngisho kuthiwa ingane ibihambile ivakashile ke iye la ibiye khona kwama holiday vakashela ihlobo. Washa phela wena mzali. Manje musuzotshela mina nguthisha ukuthi hayi lo ibuye kubizo lebusuku. Wena ubuhlaleleni umzali neuniform engcolile engane kwazi kwaphela ama holiday. Hayi asibambisaneni Bazali asibambisaneni. Yabona nje ninginyusela iBP. Angiyena mina umuntu onolaka. Kodwa nje mekuzokwenzeka kanje nizosenza sinqene ngempela ukuzofundisa izingane zenu. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.